asilungi nje ingoba bana bangani abaxolela wena usunomngane nje kwakhoneza kanani ngagijimisa ifoni wemngane wami kwathi kwasha nje uhlala efonini wemngane wami leyotshela khona inkinga esingabadinga abangani khona inkinga esesingayidingi ifemini esidinga nje ikhona la ukuthi unayo indawo ikhona lapho khona ozokwazi ukuyona khona imuvi engayibuka okuthiwa i-war room ukhona azi lo movie leyo okuthiwa i-war room angayibuka nami nje nami ngibukiswa abantu awuyibuke mfundisi lo mama wayenendawo yakhe emzini wakhe yokuthandaza yokuthi noma kunezinto ezivukayo kodwa alazi ikhona lakhe namke ngifuna ukuthi wena nawe iba nendawo yakho ivile ekhaya lakho akwazi nje khona indawo yakho nje eyikhona eyimfihlo eqashile lapho khona uzoyokukhuluma khona noNkulunkulu umtshela indaba zakho ukukhona utshela abantu indaba zakho ngoba kwasini isikhathi umutshela abantu indaba zakho utshela vele umuntu oyimbangela yenkinga zakho. Matthew 6 verse 6. Kepha wena nxa ukhuleka ngena ekamelweni lakho. Esuka endlini lakhe imfihlo. Ngena kuphi? Endlini lakhe njani imfihlo unxa unjani uyokhuleka. Iba nendawo namhlanje lapho nje iba nendawo do you have your place? Iba nendawo yakho nje ezobe yakho akwazi ukungena lapho ngisho mbena bakuphazamisa sebeyazi usengena endaweni yakho yokulwa eyotshela umkhuleko uyindawo yokulwa ngoba masiyothandaza sisuke siyolwa sisuke siyongena empini uma siyokhuleka sisuke siyobambana nemoya ekhona emkhathini sisuke siyolwa ne-future ngoba kahle kahle uthi ukhulula ingane ngoba khona bakubonayo abathi ngeke usuke yilutho kuzuzoba yinto hamba othandaza ngoba ubazi nomakhelwane ohleli nabo mabekubuka ukhula bakucabangelani mabekubona ukhula bakufiselani kodwa kubiza ukuthi ube nendawo yakho yomthandazo ozokwazi noma ukhululiwe ngawe amazwi amabi bakuthuka kodwa uhambe ekhoneni lakho uyokhansela zonke izinto okade ublothele zona ngomthandazo. Uyinkinga umuntu ongenayo imfihlo nongenayo indawo yemfihlo nomuntu wiki umuntu njalo wiki awumuntu enafihlo nje yaziswa ngesitshela ubani indaba uma satshela usibani indaba yethu iyogcwala indawo yonke mhlawumbe nawe nje mhlawumbe nje khona lapha angisho khona nje mhlawumbe nabazi bathi umuntu usibani indaba khona nje izokwaziwa yonke indawo ngoba lo muntu akakwazi ukugcina imfihlo awungimfihlo futhi akanayo indawo eyimfihlo. Kubeka sifunde iphelele kusisiphele uthi usuvale umnyango wakho ukhuleke kuyinto osesithekeni awuyazalandida ungene kusitheleni uyokhuluma nomuntu osekusitheleni futhi kahle kahle usendaweni yemfihlakalo uyokhuluma nomuntu osemfihlakalweni uma ufuna ukukhuluma nomuntu osemfihlakalweni suka esicukweni suka ebuka nabantu ngeke emfihlakalweni to connect imfihlakalo kubiza ukuthi nawe ungene emfihlakalweni uzoconnect zasemfihlakalweni uzokhuluma nosemfihlakalweni hambe emfihlakalweni nawe uye emfihlakalweni ilapho khona kune-connection nomuntu osemfihlakalweni emfihlakalweni ilapho khona kune-connection noNkulunkulu emfihlakalweni ilapho khona sibe izimpi zethu nathe thina
kumele ube strong emfihlakalweni. Kuze umnikazi emfihlakalweni okwazi ukubona emfihlakalweni, ezobona usemfihlakalweni, bese kunika izinto emfihlakalweni. Wena masuzidla uzidle public, sekubona wonke umuntu indaba isemfihlakalweni. What DJ? Konke mnandi ososinika emhlabeni. Zonke izinto ozenza emfihlakalweni, mhla usudla imphumela yazo kube sekuwa wonke umuntu. Impilo njalo. Wengane yami ungenza into mntanami. Uthe wandila ngithi ungenza into anti ekhaya ungabonwa. Futhi nawe ujabule ukuthi hey ungakambonanga. Abakubona ngomakhelwane. Guess what happened? Umphumela yalento yenza ucashile. Iyobonakala sibona wonke umuntu uthi hawu behleli no-andile nje kanti bezuke nophino si ngoba imiphumela iyahlupha ayidini emfihlakalweni kuphela iziphumela obala kunezinto zenze ungaboni abantu kodwa mhlawumbe imiphumela iyobona izolapha uthi hawu kanti lo muntu benjena ngoba inamanye indawo yasemfihlakalweni okwenze kahle emfihlakalweni unokuhle kahle phambi kwabantu ukuthi angaziwenzane emfihlakalweni lapho kwazitshela lapho kwenza abantu bengakuboni kodwa imiphumela yayo uyathulidla nokubona wonke umuntu. Emfihlakalweni amabhekisi yowawina kupublic bakubona abantu belokuqobile ulawuwinile ipublic jwayekele usibanibani yena impilo yakhe ihamba kahle hayi ngoba ihamba kahle ubamba imfihlo yena indawo yokulwa iyemfihlakalo omufuna ukuwina kupublic iba strong emfihlakalweni. Abantu siyathanda ukuba trusted singekho tested. Angizokala mhlawumbe sibe-treat kodwa ngizamile. Ngiyathanda ukuba njalo ukuba trusted ningekho tested. Uyafuna abantu bekuthembe kodwa bengazi bekubona uwini back ethizeni kodwa ufuna ukuthenjwa. Asikaye sibone uwini nje, asikaye sibone udlula endaweni kodwa ufuna abantu bekuthembe. Ufuna uma uvele njengeqhawe waba winaphi. Emfihlakalweni lazamnandi ivesi lithi ukhulele kuyihlo osekusitheleni uba umhlo uNkulunkulu sisekele umthandazo wonke abantu banomthandazo basho umthandazo hayi qina umthandazweni ungathandazeli ukubukwa ukuthi ubonwe abantu uyathandaza cha bazele ukubukwa yekhona lapho yohlala uNkulunkulu uyothandaza lena utshele umthandaza ekuthandazisisa khona izimpi ekade zizakwela ongeke usahlangana nazo nokuhlangana nazo kube siba ama-highlight nje ukuthi bekhona izobehlela kodwa wenza ubuqubile khona wathi ukuyongena emthandazweni usufane ekhathi kodwa masuphuma usufane ebhubesi ungena nje into ukuthi emthandazweni uyothandaza kodwa ukuphuma kwakho uphuma usunjengebhubesi bese sikhuluma inkinga zakho uthi hayi ngeke sakwazi ukumela no sesiyahamba kunezinto ziyothutha kwena zithuthisa umthandazo ukuthi ungene emthandazweni ziqalile wathi mawuphuma waphuma usunomlilo sithi hayi asisena ndawo la asithuthe ngisho emzimleni uma kuwumuzwa umthandazo ngisho amathakathi ngeke beze bidlalele bayozama befika umuzi ushisa yini kulekhaya kuyathandazwa bekunyakazisa kuyathandazwa bekuvalela iminyango befika emthandaza umthandazo hayi umthandazo uyafohla umthandazo awunimithwa umthandazo awuna-limitation
investment uma invest angisibo invest imali usungeke ikhiphe namhlanje usokune period ozoyikhipha ngayo kithi umthandazo nawo sesikhathi ufana investment ungakhulela namhlanje ukhulela uma ungayitholi kusasa kuphela nje 2 years uthandazo ungayithola kwayisikhathi ukwazi uzoshone ungazange uzithole kodwa kuthi naba abayinzalo yakho abaphuma eswini sakho umthandazo othandaza wena mhlawumbe 20 years ago uNkulunkulu awuphendula usungasekho esewuphendule enganeni zakho siyibona impilo yazo florisha cha hayi angibhenxe yazo ngenxa umthandazo othi ngizomama nakumama nakubaba usuyi-investment esidliwa abantwana. Haleluya. Sengavala. Ibona abantu abathandazayo. Abantu abanikuphi umthandazo. Umthandazo awuyingekeji. Uthanda nancane cha. Umthandazo awumuzi. Umthandazo awuyingekeji. Ukuthi mina ngavela ekhaya ngisemncane angeke bazothandaza cha. Umuntu nomuntu umathandazela. Hamba uthandazela. Uzipilo yakho ibe ngcono. Uyazi ufunani empilweni. Lelo kutshela. The moment ufuna umuntu khona usuke against wena ebefuna khona usuke ufuna ukuzithola kodwa uyayifuna the moment uhambe esikoleni uyofunda khona ukuthi hayi so ngesikole uzofunda kodwa ngabe yilutho kodwa umuntu omthandazo ungena emthandazweni noma sebethanda uzube yilutho ukubona uphumelele ukubona uhamba becayethi yini indaba ingoba lesakizeli awusili phambi kwabo uzilethela kanini. Amanda Sandas. Una mali Sandas. Zani na Sandas. Sitela zaswela. Basiqobe Sandas. Ngeke ubone Sandas nje enzokwini. Bese ufastile. Yeviki lonke. Semthandazweni. Umama bekhule asakhulekela abantu. Kodwa kwathi ngolesithathu ntambama engena nje endlini wawa imali ithole satambama nje emsebenzini kade ekhulekela abantu besele abantu umthandazo idolo lavelela lezinto yakhe wangena esibhedlela ngolesini wamlalisa amfaka izonto befaka insimbi nje efaka insimbi wamfaka esibhedlela insimbi othwala insimbi uzoyifaka ngazi 6 to 8 weeks lensimbi ikhona kodwa ngomthandazo lo 6 to 8 weeks ungenzeka usondele ngomthandazo nasemthandazweni sikhuleka kodwa ekukhulekeni wangena usathana emthandazweni yabo namithi sisambini so get ready, fight for your life, fight for yourself ngomthandazo kuliwa izibi ngomthandazo ngifana kanjalo mawufuna umuntu ogcwala empilweni qala manje uyolwa ubele impilo yakho ngomthandazo ngoba abangafuni nabangafuni umndeni wakho sebeqalile baba nawe kodwa nawe hamba njengamanje uyolwa ngomthandazo. Number 2 bese uba umuntu akhuthalayo ukuyongena izinto kaNkulunkulu secretary. Lethi ikhombo unomthandazo bese umuntu ongena endlini kaNkulunkulu engekho nomthandazo kuze lokho akukhanga nabo kuzokwandiswa ngomlilo. Jasiphola lesimele yabo bonke bathandaza abanothandaza hamba ubele impilo yakho hamba nayo futhi hamba olwa qala manje olwa emthandazweni futhi ungadepende nje wefamily mhlawumbe yenze ifamily ikhule ngo7 muzi mhlawumbe ifamily ngo7 DJ yathandaza awubekele nje ukukhuluma ifamily ngo7 wena mhlawumbe before yonana bese wena ukhuluma wakho wedwa hayi wefamily uyeke wefamily iba khona wefamily thandaza vele wefamily khona usukusho vele ngoba sibanisa ifamily khozo bayihlazo osabukusho uma kuthiwa amele family sekudliwa bese uyahamba ekameni lakho ngoba wedwa unothulula uyothandaza. Haleluya.
phansi. Sovala amehlo ethu. Sovala amehlo ethu. Hallelujah.